أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Konke engakuthumela ngezithunywa zami akukho engakuthumela ngaphandle kokuthi leso sithunywa leso engithumela isambulo sami kuso ngisithumela ngolimi lwakubo bilisani qawmihi, ngolimi lwakubo olukhulunywa uye nolukhulunywa abantu bakubo. Liyubayina lahum, clear, olubaluleke, olusobala, olungafihlekanga ulimi lwakhe. Yingakho ke ngihlala nginikeza i-challenge, yabona? Awuthi ngubonise, yabo? Yayibona? Is Arabic Quran, Arabic Quran. Ngolimi lukwabani? Ngolimi luka Muhammad, ukuthula kube naye ngoba wayeyi-Arab. So i-Quran yeza emhlabeni ngani? Nge-Arabic. Yingakho ke ngihlale nginikeza i-challenge kubo bonke abafundisi ukuthi uYeshua wayekhuluma i-Aramaic. I-Aramaic i-Arabic ehlangene nesiHebheru. Uma ngabe mina uzokhuluma nami ngeBhayibheli, ngicela ungiphathele i-original Bible le yathunyelwa ngolimi likaYeshua. Uma ngabe uzokhuluma nami ngolimi lukaMose nge-Old Testament, ngicela ungizele neBhayibheli i-Old Testament eyehla emhlabeni ngolimi lukaMose okuyisiHebheru. Naku Allah uyasitshela ukuthi iQur'an yafika emhlabeni nge-Arabic ngoba uMuhammad wayeyi-Arab. Lalela, Allah uthini? Fayudhillu Allahu man yasha. Allah uvula amehlo nengqondo yomuntu, whoever lo amthandayo, uvula amehlo akhe ukuthi abone iqiniso noma adukise lo othanda ukuduka. Uyazikhethela wena ukuthi ufuna ukuduka njengoba nizikhethela nje nihamba ebumnyameni. Anizenzi, niyazikhethela nina. So Allah uthini? Fayudhillu Allahu man yasha. Wena othanda ukuduka, Allah uyakudukisa, ngithi uyathanda ukuduka. Allah uyakudukisa ke vele. Uthanda ukudukisa ngoba nawe uyathanda ukuyidukela. Wayahdi man yasha. Allah futhi ubuyisa labo athanda ukubabuyisa futhi abavula ingqondo, abavula amehlo, ababonise indlela eqondile. So njengoba ungafuni ukukholwa, njengoba ungafuni ukwamukela iqiniso, awuzenzi. Usathane uye wenzeni okuhlebele ukuthi ungayiboni lento le. Vala amehlo ushaya ngathi awuboni, phenduka ubhekele uzenze umuntu ongaboni ubona. So Allah uthini? Summum, deaf, you are deaf. Bukmun, you are dumb. Uyisithulu, uyisimungulu. Umyun, you are blind. Fahum la yaqilun, yingakho ungasebenzisa umqondo wakho ngoba zonke lento zakho lezi kufana nokuthi azikho zikhona. Uzikhethele wena ukuhambe unhlanhlathu, ukuhambe ebumnyameni, nathi sizikhethele ukuhambe ekukhanyeni. Wa huwa al-azizul hakim. Wallahu uphakeme kakhulu futhi ukhaliphile. Wallahu uphakeme kakhulu futhi ukhaliphile. So yingakho Allah esitshela ukuthi iQur'an mayifika yafika ngolimi luka Muhammad. Nawe letha iBhayibheli lafika ngolimi lika Jesu. Nawe letha iBhayibheli lafika ngolimi luka Mose. Ngisaphinda futhi ngithi mina umfundisi ozo challenge mina engaphethanga la maBhayibheli la engiwacelayo,
usenkingeni ngoba mina ngiphethe iQuran. Awuthi ngubonise futhi nayo. Yayibona ibhalwe ngesi-Arab le nithi ninamakoporosh. Ngiphethe yona, yiyo le engiyifundayo. So mawuthi uzo-challenge mina ubuzazi indaba zakho, ngiyakutshela. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.